Bethula uhlelo Ukhozi FM Top 20 ngomgqibelo emini kulezi insuku izinhlelo zishintshe abasakazi bafake izinhlelweni abangazijwayele. Kwenziwa kumkhankaso weminyaka yonke isiyayijika lento futhi kunjinje alukho kuhlela bezwakala kulo. Umthombo wesolezo ongaphakathi kulesi siteshi uhlebele ukuthi babikele kwigroup yabasakazi ngomsombuluko ukuthi unjinje wesulile. Omunye uveze ukuthi umyalelo wethunyelwe umphathi wezinhlelo obambile uMandla Mdletshe. Ngiyabingelela ke bozo wethu, ngicela ukubika ukuthi uzakwethu uMandla Magwaza usesulile ke emsebenzini, simfisela kuhle kodwa kukho ke azoqhubeka ke akwenze noma kukhona akazoqhubeka akwenze empilweni, kusho kumyalezo kaMdletshe. Kunezisolo zokuthi ubephenywa ke ngezinto eziningi eminyakeni edlule, kuthiwa ke wadlala ke isikhangiso esingagunyeziwe. Masonto enadlule abaphenyi kuthiwa ke ngezinye zezinto akabuza ke ngazo akaxoshwanga ngani ngaleso sikhathi, kuthiwa ke wabuye ke wayikhokha imali ke yesikhangiso. Kuthiwa kokunye ke ubeka afika emsebenzini ebuya ke futhi ezwakala ekhathele. Abanye ke babalaleli bake babhala ke ezikhuleni zokuxhumana bebuza ke ngendlela azwakala ngayo. Ngifisa ukuthi ngizuve